9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Umtekano. Unyakaza khona. Ho. Siphathela amanajotini njengamanje. Akakizumlelezana intopheni. Aha. This way, so fast mina nginkunza maphaka angisabi umuntu kudala bethi belizibaya ngezibaya phela mina nginkunza maphaka angisabi akade bethi belizibaya ngezibaya phela mina nginkunza maphaka angisabi umuntu kudala bethi belizibaya ngezibaya noma ufike ekuseni ufike mina ufike ntambama uzongithola ngilindile noma ufike ekuseni ufike mina ufike ntambama uzongithola ngilindile noma ufike ekuseni ufike mina ufike ntambama uzongithola ngilindile phela mina nginkunza maphaphe angisabi umuntu akade bethi belizibaya ngezibaya
Ya, nisekhona? Nisajabulile. Kusemnandi kuba nomuntu ekhala. Umuntu ekhala kanibhori. Okay. Right. Asiqhubeke ngoba sizile ngeindaba. Size ngokuzojabulisa nje abafundi. Okwamanje ngisazonishayela ingoma bese ngibuya ke ngizonishayela yokugcina. Okwamanje ngithi ngizobadida. Ngihlale kusekuseni kodwa nje lokho ukuthi anginikelele ithuba lokuzobona nina ngiyakubonga kakhulu engifuna ukuthi ngudlulise kini ukuthi bafowethu ngey8 zika November kuzobe kunegcwalisa Spring Picnic Maskandi Festival angithi Ngiyabonga. Nami ngizofunda. Bafowethu siyacela nithenga amathikithi niye niyobukela igcwalisa. Athi inkundla njalo ufundo okubhala. Umuntu akhala ufaka amagubane amadoda. Suka. Ho. Unyakaza la khona. Ngilana nawulapho izenzo zakho mfowethu njengoba ngilana nawulapho izenzo zakho mfowethu njengoba mina ngilana nawulapho izenzo zakho mntakakho wavumela izitha zingene phakathi kwethu wavumela abantu abanomona bayibulala lento wavumela izitha zingene phakathi kwethu wavumela abantu abanomona zimbungulu lezo njengoba ngilana nawulapho izenzo zakho mntakakho